Wow bashana kushubile bashana kumanzi phansi bashana idiramza bashana kuthiwa idinwe iyaqhuma bashana qhamukisa igudla kanje bashana idiramza bashana kwazisa ukuthi inyawo zakhe bashana sibhekene bashana wakhandeka sekuphuthuma bashana kwenzeka lokhu abathi udeformation bashana Thewukhona wathilika bashana kuNational Fani Masemole bashana ngesinqumo sakhe sokuthi athathe amadokhethi awu121 amacala okubulawa kosopolitiki awahambise eKZN kumkhwanazi bashana Uthe wena Masaka ukuthatha lapho ukuthi wena fa uthatha decision yokuthi uthinte izinto eziconfidential ezibucayi kanje Uthi ufana Masemole bashana phela mina president bengazi ukuthi kanti uyangena nasesiphoyiseni uthe la wena Masaka I'm the boss I make things jump I make things happen akwazi ukuthi wena ungavela uthatha decision enkulu kangaka bashana umkhwanazi bashana uJabulu yafa bashana uthe uzothatha lamadokhethi awu121 awayise kwi-task team bashana the killing task team bashana iqhubeke namacala kushushiswa abantu kuboshwa abantu bashana kwashobile emzansi bashana akukho kubamsana ezweni bashana isazo sholonto bashana pasopa Eylo Chow Perm Toka sayibo wediramza yini thina sifuna ukwazi ukuthi yini ushaka ngaka indaba yamadokhethi kwenzakalani